South Africa sanibonani. Igama lami nguThabiso ngakacela uqumba amaqumba nalaqumba iselesele uMr Xebu ngibingelela bukhoma ngaphansi kwechannel enkulukazi uhlanga media sitholakala lapha ku YouTube. Okwakho kubalekile ngasonke isikhathi ukuthi ungafaza usubscribe uma ukuthi awukazi uzungafaza uphinde uqikelele futhi nokuthi uyawungafaza ulike uphinde ucomment uma ukuthi kukhona la unesifiso khona sokuthi ke ucommente. Igama le show ibizwa ngokuthi ke iwhy mina ebantwini bebonke kungani ukhethukile ukuthi ke lobu buhlungu ubuzwise mina. Namhlanje sinolunye uTalatiya uTavatava ake sihambe studio sibone ukuthi ngabe khamba kanjani. Siphinde sikubingelele sikwamukele mbukeli lapho ngasekhaya. Igama lesho ke iwhy mina njengoba nazi sibonge dadewethu ukuthi ukwazile ukuthi efinyelele bakithi. Siyakubingelela sokwamukela ohlelweni. Yebo bhuti njani? Siyaphila. Ubani igama lakho nasibonga? Nguthandeka wakangcobo. Oh no, siyajabula ukwazi uthandeka. La ohlelweni siye sibhalele umuntu thizeni esibhalela ngomuntu ebese sixoxele ngaye kabanzi bese thina ke just ukuconfirm ahlale naye phansi kanje just ukuthi sithola ukuthi ngabe konke sikutsheliwe kuyikhona yini. Uyabona? Yebo. Ekhaya vele abazali basekhona. Usakhona umama ubaba sewashona. Oh, ubaba sewashona. Yebo. Imizi eminingi ngasekhaya inoma bodwa noma inoma nobaba noma inobaba bodwa emzini nje eminingi uyaziyo kumi kanjani? Ake ngithi nje bhuti ikhona imizi enabo umama bodwa kwesinye isikhathi futhi eminye futhi inabo umama nobaba. Kodwa mawukuthi ubheke nje eminingi ikanjani? Obaba basekho. Obaba basekho laba basondelene nasekhaya nje obaba basekho. Obaba basekho. Yebo. Yeah, isikhathi esiningi imizi eminingi iba kanjalo thothi oma bayaphila kodwa thina abantu besilisa sineshwana nje lokuthi sheshe kuzihambele thina. But ke ma ubuka impilo ngaphandle komzali oma yebo ukhona njengamanje ukhona. But kwesinye isikhathi kuyafuneka ukuthi ubuzicimezise nje umuntu uyicabange impilo ngaphandle komuntu ebekhona. Ma ubona impilo ngaphandle kwama wakho uyibona impilo enjani? Bhuti ingaba nzima kakhulu ngoba uyena umuntu esithembele kakhulu kuyena no nje uyena insika yethu ekhona ngaba nzima nje kakhulu kungabikho kwakhe. Kunjani ungabi khona kababa? Noma kwazwela kakhulu ehambile emhlabeni kodwa kufani nokungabi khona kwamama. Mawucabanga yenziwa yini lento? Ngicabanga ukuthi sikhonektha kakhulu kumama kunakubaba. The time nje ingxoxo zenu nizizwana kakhulu nomama yonke into niyenza nomama. Ya akubi buhlungu kakhulu mase ngasekho ubaba ngoba vele umuntu owazi ukuthi uclose kakhulu naye umama. Ubuzwela kakhulu bekungasekho umama. Awukagani? Hayi cha bengakagani. Usesekhaya. Yebo. Uyafisa ngelinye ilanga? Bathi phela umshado uyisibusiso sivela kuNkulunkulu mhlambe ke seyoqhamuka inhliziyo kuwena inako ukulangazelela nokufisa. Yebo hayi khona ke. Yindaba nize nibe nesifiso umuntu sokuthi ahambe kubo enekubo nje thothi unekini njengoba wakangcobo unekini yini lapho uyazi ukuthi alikho khona engalazi la but futhi still ufuna ukuyohlala komunye umuzi. Why kwenziwa yini? Ikudaliwe nje ukuthi umuntu osifazane ufuna ukufisa lokho. Awu akekho phela umuntu ongafisi nawo ukokotisa komunye umuzi abe nomuzi owazi kwayo ukuthi owakhe lo. Yebo nabazali bajabule njengawo ukhona ekhaya. Zikhona izingane olamana nazo ekhaya? Yebo bakhona. Nizaleka kanjani? Like abafana bangaka amantombazane mangaka? Sibathathu kukhona ubhuti omdala bese kuba yimina bese kuba usisi omncane ongilama sibathathu nje kuphela. Lento yokugana nokuganwa mhlawumbe ake ngincike kakhulu kule yokugana since intombazane ma usukugana ziningi ingqinamba ongafika uhlangabezane nazo emzini ukuze makuthiwa mawugana mawufika bethakatha nawo ufika uthakathe ziningi izinto izingqinamba ongafika uhlangabezane nazo phambili mhlawumbe kwesinye isikhathi umntwana sonaye. Yebo nginaye. Okay, ubaba wengane usenayo empilweni? Hayi kwenzeka nje lento enzeka emhlabeni seyase engekho right senahlukana kodwa. Yebo. Okay, njengamanje uma ungaphinda uthole umunye umuntu mhlawumbe ake ngithi ongena onengane mhlawumbe naye ithi okay but akuthathe kodwa ngingesiyo ubaba wengane yakho. Mhlawumbe uvela ufike lapha uyafika uhlukumezeke ngenxa yokuthi
uza nengane wena umuntu othi ngingahamba nayo ingane noma ingane yami ingasala kuma ukuze ngenzele ungane yami ukuthi ingahlukumezeki la zobe ngikhona kungcono ukuthi isale ekama yizi noma uma ukuthi ngiyahamba mhlawumbe nosisi wami uyasala uyagana kungaba nzima nakuyona futhi kungaphatha kanjani uma ufika emzini ufike uthola ukuthi nje abakuthanda sisi kahle bangangiphatha kabuhlungu kakhulu ngeke kuze kube right kampela yeah okusho ukuthi ngamanye amazwi umfowenu usegane wena yebo kodwa yizi noma engakashadi kodwa sevelile yebo I'm sure njengoba ukhuluma kanjena uthi ungaphatheka kamangathi uhlukunyezwa emzini I'm sure nani mhlawumbe ekhaya nimphethe kahle umakoti kamfowenu yonke into ihamba kahle hayi nje kuhamba kahle konke kusahamba kahle yebo mano ku right ke manginjalo indlela okhuluma ngayo uyezwakala ukuthi umuntu wesifazana ongicabangela umunye umuntu wesifazana ukuthi awuthanda ukuhlukumezeka mangathi uyagana futhi nawe usoze wakuhlukumeza omunye umuntu ngoba uyaqonda ukuthi nawe ngelinye ilanga uyogana bahi ngeke izeyenzeka into kanjalo bunjani ubudlelwane bakho nomfowenu hayi sizwana kakhulu nje kakhulu futhi nje uyena uthatha isikhala sika baba yabo nje izinto eziningi sithembele kuye nje siyamhlonipha futhi naye uyasithathisa njengosisi baba wathatha isikhala sababa wakho njengokuthini phela ubaba wakade ondle ekhaya ade ninakekele enza zonke izinto mhlambe naye uyakwenza konke lokho noma mhlawumbe wathatha isikhala sokuthi nje since ngekho umuntu wesilisa esingathi makuthiwa mhlawumbe sinenkinga sibize yena noma ushisele impepho uyena osekhona noma ukwenza konke obekwenziwa ubaba hayi ngibeke nje kucace uthathe kakhulu isikhala sika baba ngoba uyena onakekelayo ekhaya since nami ngingasebenzi nodadewethu ongilamayo singasebenzi uyena umdala osebenzayo uyena obhekelela kakhulu izinto ezenzekayo ekhaya la South Africa kunalento ukuthi abafana bayasherwa yebo ngiyazi amantombazana akakufuni lokho bayasherwa abafana South Africa khona nezithembu kuningi ungamshera yini umuntu wesilisa yo mancane lo mathula mancane ngiziboni ngikwenza lokho ngathini angikubeke nje example nje lakhe eSithenjini angeke ngikwazi ukungena khona kuningi le mhlawumbe ufisa ukuthi indoda kube yakho wedwa angisho ukuthi kufanele kube ibheke mina engcono ngingazi nokuthi sengazi ukuthi nginomnaki wethu ohleli nje hayi angeke ngikwazi ake ngithi awazi nako sekuyenzeka so uyathola ngithi kuzoba sengazi uzibowenze wesilini phela kuba khona lokho ube nje mawutshelwa futhi awufuni hayi mawungatshelwa futhi mase uthola uzokwenza wesilini akwamuleke kahle okay ake ngithi ke mhlawumbe ke naku so uyazi ungaphila impiloni so wazi ukuthi okay khona usibani nami ngikhona hayi kumele adecide phela ubhuti lo esihlangene ngayo ukuthi uthatha muntu lokhu uyena naye ke nobabili ni enthandana nendoda eyodwa naye ungambingela mhlawumbe nihlangana nje ngaba nayo leyo ukuzwana ukuthi ayivele siyazana vele sixabene thina kuphela sithanda indoda eyodwa hayi ngikasatha nje isibindi sikanjalo kodwa ngikumthandisise hayi ngeke nje singangabingeleli ngisho ubingelelana lana ke dadewethu kukhona engifisa ukubukisa kona kodwa ngaphambi kokuthi ngikubukise ngifisa ukubuza ukuthi ukusuka ku1 kuya ku10 ekuthembekeni onake into esiyikhulumile ekuzwaneni nabantu ngaphandle nje ekukwazini ukuphila nabantu ngendlela ekuyiyona ungazipha abakusuka ku1 kuya ku10 hayi ngazinikeza noma 8 wazipho 8 yebo uzincishe nje u2 kuphela yebo okay ngicela sibuke nansi ivideo la dadewethu umuntu okuyena obhalile la sibone ukuthi ngicafazela ngicela ubambazana zombili ngicafazela la Sanibonani igama lami ngoAnelisa Ngwahlongwa. Ngibhalele uhlanga media ukuze lisize mina nosisi wamasemzini. Sinenkinga yongazwisisani kahle. So bengicabanga ukuthi uhlanga media ngilibhalelele ukuthi lisize ukuze omunye nomunye akwazi ukuthi akhulume ngaphakathi kuyena esifubeni. Ngiyabonga. Yebo. Angazi ke noma uyamazi. Hayi ngiyamazi but kodwa angilenta ayedla angisho ukuthi yenzeka se right thina kakhulu. Ubukile songaphinde ubuke futhi. Hayi nge right. Yazi
wonke umuntu ofika lapho uthi umnikeza ilihuzana ukuthi akabukele kwesibili uhleze ethi right nawe uqhubeka lapho. Okay, yini inkinga mawucabanga? Angiyiboni mina inkinga, siphila kahle naye, siyazwana nje, angazi ukuthi uhlala kuphi? Uhlala kini? Akahlali ekhaya, ufika nje ngaleso sikhathi kube lezo nsukanyana aphindaphindele kubo. Kodwa nje hayi se-right, angiboni ukuthi khona yini engamenza ukuthi umfowenu naye vele uhlala kini angithi? Umfethu akekho ngokomsebenzi ekhaya. Umuntu obuyayo kodwa. Okay, I'm sure manje uyafisa ukwazi ukuthi yini inkinga. Hayi nami ngisafuna ukuzwa kahle ukuthi yini lenkinga ezaze abone ukuthi abhalela abanye abantu engezi kuzositshela yona ekhaya. 100% unesho ukuthi ni right nje, manibonana ni right. Hayi mina ngi-right, mhlawumbe uyena onenkinga. Okay, no ake ngibafonelela ngizwe ukuthi mhlawumbe singamthola yini. Ukhona kodwa yena? Hayi kulungile, akeze sizwe. Ngamfaka ne? Ha guys. Amakinga ma. Yebo. Hayi ngamfaka. Okay. Nkosazaneni njani? Siyaphila njani? Siyaphila nathi. Ngiyazi uke wazisho lapha kwi video but ngiyafisa futhi ukuthi emntwini osanda kungena nosanda kubukela umtshela ukuthi ubani igama lakho nesibongo. Igama lami ngu-Anelisa ngowakaHlongwa. Oh, okay, uyemahlongo. Uyena umuntu obuthi masimbize lo. Yebo yena. Oh, okay. Ngicela ke ngoba lapha na kwi video zakho uzoveza ukuthi kahle kahle yini inkinga phathi ngikhulumile nosisi waveza ukuthi akazi yini ukuthi kwenzakalani but wazi ukuthi ni right yabona. So ngiyacela ukuthi mhlawumbe ukuthi khona okonakele usitshele ukuthi kusukela laphi kuyapi kwenzakalani phakathi kwenu nobabili. Usisi lo, usisi wasemzini la engiganele khona. So usisi unenkinga nje, inkinga yakhe iningi and isingimila mina. Ngikhathele cause ngifile ngazuthi ngesithembini nomuntu wasemzini, umuntu engabe siyabambisana cause kuthiwa ikhaya likhaya ngemfudumalo. So yena nje ngaso sonke isikhathi uhleze efuna ukhompyutha nami nento engiyenzayo nayo uyayifuna. Mina ngiganile kubo, so since ngiganile umfowabo bangithi ubebondla. Ubendla ikhaya, so yena ngaleyo ndlela imali beyinikezwa yena. Ukuthi kubo yena ozokwazi ukuthi acoshe izinto ezincane ukuze bakwazi ukuziphilisa yabo. Manje mina sengibuyile phela ungithathile ngaganela khona. So njengoba ngunkosikazi yakhe nginelungelo elikhulu ukuthi kube yimina ngakwazi ukuthi kube yimina ozophatha imali futhi kube yimina ozobheka izinto zasekhaya sense sengumakoti. Manje kusisi wakhona ufile ngazi ukuthi mina mhlawumbe imali umfowabo ngizomqola okanye ukhuluma into eyiningi and ziningi nje vele ngazi ukuthi ngithini cause sengikhathele. Fike la ngikhathele khona. Yilokho nje kuphela anenkinga nakho. Nje into eyiningi ziningi nje khona neza phambili ezakudala but yena ngiyambona ukuthi usalapho entweni zasemuva kanti fanele siqhubekele phambili. Into zasemuva mawuthi into zasemuva yabo nje manje into sibalele yona usibalela ukuthi anizwene ngenxa yokuthi yena akayithanda indaba ukuthi imali ayisanikwa yena seyinikwa wena. Nakhona lokho ukwaze kanjani wena ukuthi akakuthandi wakutshela utshela abantu ukwaze kanjani? Uyakhuluma nje ngisho emphakathini wala esihlala khona. Wonke umuntu ngibuka ngalelo lihlo lokuthi ngumuntu onjani yabo, wonke umuntu uyafuna ukufunda isimilo sami ukuthi ngumuntu onjani kahle kahle cause beva yena izinto azishoyo kuningi kakhulu. Okay, uthi kunokunye okungaphambili. Alright. Okusho ukuthi mawuthi ongaphambili into endala mhlawumbe usanda kugana noma ngangakagani I think before sisafunda but yabo ngiyikhulume lezo zinto cause no phela angithi yabo nje basofike la ngicabanga ukuthi kufanele ukuthi sazi umnyombo wayo yonke lento ukuthi uyini.
mawuthi nisafunda kusho ungakathandani nobhuti wakhe. Wayengathandani because umfowabo akazi, but namhlanje ngifile ngazuthi ngingayikhipha ngaphakathi ukuze mhlawumbe athole ukuthi yini lengaka because naye uyabona ukuthi usisi wakhe unayo into yokuthi angangithandisisi. Oh, kahle niyazana vele ungakamgani usiswa engakamgani ubhuti wakho usisi. Ngiyamazi sasifunda naye esikoleni esisodwa. Oh. Khona inkinga nake naba nazo nisafunda ne? Ewe zikhona zona. Yini inkinga? Sake sabanga umfana thizeni sobabili. But mina ngadlula layo cause kwakuyinto yakudala. But yena ngiyambona ukuthi usalapho. And uhambe edumisa yabo nje engibiza nangamagama amakhulu ukuthi ngithakathile umfowabo zonke lezo zinto. So abantu bangibuka ngelinye ilihlo lokuthi kahle shuthi mina ngizodunga umuzi yayibo leyo nto enjalo. Imaka uqoma umfowabo vele uyamazi ukuthi umfowabo. Bengazi. Ngitheke mengifika ke hawu ngase sengibona ukuthi hawu shuthi umfowabo yabo. So yena ngambona ukuthi no wakakadluli kanti into yakudala le sengadlula ngisho nakuyo. Hawo. Sis kuyiqiniso konke lokho kusho umakoti wakini. Uyangixaka kwezinye izinto ke ezokuthi mina ngikhuluma ngayo emphakathini kodwa le ukuthi sake saxabana esikoleni ngiyakukhumbula ke lokho. Nani bangani ngifuna ukuzwa sengitshelile niqinisele manje nani bangumfana. Yeah sake saxabana impela sibanga ubaba sokubaba wengane yami manje lo. Oh ngaleso sikhathi nani ngakobinangani. Sasingakabi nangane ngaleso sikhathi. Oh Kodwa ke phela futhi kuze kube khona lokho uyena waqala wafika ngikhona wazothandana umuntu esangithandana kwakufanele ngilwe vele. Okay isekhona enhlizweni yakho lento yokuthi nake naba nengxabano ngaphambili njengoba seganelekini manje. Ukuthi kwavale kwangixaka ukuthi lo muntu lo ekade singazwane naye uphinda futhi manje uzofuna ukuthi mina ngizomhlekele ekhaya lami angeke ngikwazi ukwenza lokho. Yini le ekwenza ukuthi ufile engazuthi umdlisile umfowenu? Hayi ukuthi izinto mase zifikile ukufika kwakhe nje kwaqala ukunyathela nje kwakhe ekhaya kwavane kwashintsha yonke into. Wena kushuthi wena wabona engazuthi njobe ethandana nomfowenu still usalwa nawe. Mhlambe ke hayi nokuthi awe ngamazi mhlambe vele wento wayenza ngamasibomu yonke le. Ubani washela omunye uyena washela umfowenu ngokwazi kwakho? Anginayisho ukuthi uba washela omunye kodwa mhlambe uwesebonile ukuthi wakithi. Ngokwendalo umuntu oshela omunye ubani? Uyilo wesilisa. Owesilisa. Wayethunywa ubani eshela umakoti umfowenu? Wezithumele wena phela wabona. Wayezithume yena ngithi. So asikwazi ukuthi sithi lo waqoma umfowenu ngoba naku azi ukuthi owakini ekubeni umfowenu kuyena wahamba wayoshela intombi. Uyabo? Manje ngimshelile wayezophinde futhi ngiziganise mina ngoba uyena osuke wazoshela mina. So angikwazi ukuthi mina ngavele ngiye emntwini ngifike futhi ngiyamshela ngiphinde futhi ngimthathe ngimgane. Wena ugana kanjani ekhaya ubuwazi ukuthi kade sesinenengxabano ngaphambilini awuqale ngani sibe nengxoxo sixolelane before ugane ekhaya ngoba wasubonile ukuthi wasekhaya. Angikweledi lutho ngikweledi explanation. 1 asiyibona abandawonye. 2 asihlobene. So ukuthi umfana usuke lapha wazongiapproacha mina. Wena uhlangene lapho wena dila nomfana hayi nami. Mina ngiyintombazane yabo. Umfana uyashela manje ayikho enye indlela engenza ngayo. Yeah, ngicabanga ukuthi sisi wami lapho asasingekho kakhulu isidingo. Since anibona abangane wani angaze futhi niba abangane ngithi nanifunda ndawonye kwenzeka naqoma umfana oyedwa. So mase shelwa umfowenu asikho isidingo sokuthi abuye eze kuwena azothi manje uyangishela umfowenu ngicela aqale siqolelane ukuthi lasatha naye nomfana oyedwa. Into naye ngithi ayibambe endleleni ukuthi kahle lo mfana wakini. Uyabo? Ungahlala kanjani kodwa nomuntu ongazwene naye ekhaya? Ngoba phela njengoba hayi ukuthi ufike ekhaya asezogana. Uqale phela bathandana nje ngambona eqale efika ukuthi yena akasabona ukuthi hayibo lo muntu lo esasixabene naye ngalesa sikhathi. Kwakumele aqaleze kwena zoxolisa. Phela ngangezanga kuwena. Ubobuye uyibhenga lo ndlela. Angizile kuwena futhi ayikho into engixhumanisa nawe ngaleso sikhathi. Ngangisengize kubhuti wakho nje lokuthi unembeza wani. Ushadele emzini umuntu okade ungazwani naye. Ngihlangana phela umuntu okade engazwani naye kuyena umfana lo washade naye. Angithi umuntu aze kuyena la uze kubhuti wakho not wena. Yabo wena okwakho ukuthi kufanele uthi uliginye lishisa linjalo ngoba vele kahle akazile kuwena. Yini le kwenza ufile ngazuthi umdlisile? Ngisafuna ukubuyela futhi kulombuzo ngeke ngawubuza. Yini le kwenza ukuthi ufile ngazuthi umdlisile?
mengabe emgana noma ethandana nomfowenu? Ingoba izinto athi mefika zaqala zashintsha. Okokuqala nje uyesathandana naye ubhuti bengakaganani. Mefika nje ekhaya kuyena sofuna ufika enza into uthi hayibo lento le ayimile kanje fanele ishintshe yenziwe kanje. Athina sikhona nje singabose sibakhe siyakwazi ukumanage ikhaya lakithi. Why yena sefuna ukufika ezoshintsha izinto zasekhaya? Alright, no ngiyakuzwa lokho angazi indaba okubanga indaba izitsho ukuthi zime kanjani into abantu besifazane leyo ngiyayizwa ngoba niyangixoxela but ngifuna ukuya kakhulu kule imali ukuthi imali angazi iya kuyena usisi imali ebekade iza kuwena ne lokho kona kuphatha kanjani ukuthi hayi akungiphathi nje kahle ngoba phela lokho usuke engekho umuntu into eshodayo neshodayo imina osukwazi la ekhaya ukuthi nakho ukuthi kuyaphela nakho ukuthi kuyaphela futhi njengobhuti ekade enza lapha efaka imali ekhaya ukuthi nayi imali eda ke lapho ezintweni ezishodayo noma ngithiwa manje uma uyagula angizifanele ngiphuthumise eclinic fanele ngiqale ngiyocela lapho uthi hayibo nako ke phela manje faka imali ukuthi uma esibhedlela ayikho right leyo. Okay, ake sizame ukuyibuka ngalendlela ke mhlambe uma wakho nje bekhona kini unkosikazi wakini akasiyo wakini original unekubo unkosikazi wakini uyena umuntu obhekelela isimo sakini sonke yonke into eyenzeka kini ibhekelelwa uyena umfweni yini emenza ukuthatha umfazi uthatha umfazi ngoba amandla kuma wakhe sephelile sefuna umuntu ozoba isandla sesibili kuma wakhe ozolekelela uma wakhe ukuze impilo iqhubeke futhi ufuna umuntu ozomisa isibongo salapha yakubo okuwukuthi wena noma uzela ingane yakomunye umuzi kodwa lo uzozala ingane yakini uzoqhubha isibongo sakini lo so yonke into eyenzeka la ekhaya mase ihluluma wakho yebo nikhona but umfweni maye khona kubalekile ukuthi athathe umfazi ukuze umfazi ezoqhubeka la uma wakhe ehluleka khona uma wakho sehola impesheni angithi ukhulile yebo ehola. Alright, usisi lo ukholelana ukhonela ukuthi ke yena lekelele lapha nalapha la angithi nje obade nika wena umfweni imali benika wena ngoba umfazi bekade ngenayo so mangabe sekhona umfazi akanikeze umfazi amalungelo akhe that is why emnikeza imali kodwa phela akazi ukuthi kwenzakalani ekhaya angithi umfazi kumele aqhumane nawe umfazi wena umtshele ukuthi yini edingekala bese umfazi ayithenge ayilethe akabuzi nje usibona ngaye sefike sezothenga lezo zinto uzothenga enye into lezi esishoda ngazo azikho kuyafana mangibuza njengoba wena ungangikhulumisi nje usho manje ukuthi ngisitha sakho mhlawumbe mengibuza ubuza ngiphendula noma mhlawumbe ubuza ubone ngazuthi nje nangoku seqalile futhi sezenza wake wazama ukukhulumisa ngangakuphendula ngeke ngazama before but wena lutho nje uvela ungangiphendula kubonakala ukuthi hayi since ngikwini ngazuthi ngisicefe ingoba ufuna ukushintsha indlela ebesiphila ngayo nomfowethu kodwa ke nawe dadewethu ngicabanga ukuthi awukwazi ukuthi ungathengela abantu ukudla ungazi bashoda ngani wrong nawe lapho kufanele ngabe uqala ubuze kubona kuqala ukuthi yini abayidingayo bese uthengele lokho abakudingayo awukwazi ukuthi ungazi ufika namadanoni la singawadla amadanoni ngoba wena uzwe ukuthi athenge yabo awukwazi ukwenza lo awukwazi ukufika nensipho sinayo thenga into edingakala ukuze wazi ukuthi yini edingakala kumele ubuze abantwini abalapha kuloya muzi ukuthi yini edingakala uke wakwenza lokho ngaphambili but inkinga noma ngibuza hayi usisi uvela ngibhekisele angithatha ngilahlelele ngibasathi angithatha ngilahlelele ngazi ngatshena uma wasemzini wabona ukuthi hayi vele naye akamhloniphi yabo since noma ethi uyambonisa kuyabonakala ukuthi uyithelela amanzi nje emhlanini wedada nje uyabona ukuthi hayi noma ethi uyazama ukuthi amqondisise kahle isimo sokuthi sekushintshile phela manje usenonkosikazi fane wena wamkele bambisanani ukuze impilo iqhubeke manje umfowenu mhlawumbe umkhulanyana wakhe ngiqale nga umfowenu lento imphatha kanjani nendlela eniyona bengakaze ke ubhuti wami akhulume ngakho futhi ehlezi nje normal bengazi ukuthi mina khona izinto naye imphatha kanjani umkhonyana wakho lento iyamhlukumeza khoze uyasho kumina ukuthi yazi ngibhlungu ukubona indlela eningwazwani ngazo so ngeke ngikwazi ukuthi ngithathe iside because kuzobe ngazi ukuthi sengisayida nawe futhi mengabe ngisayida nosisi nakuwena kuzobe ngazi ukuthi sengikulahlile ngikuthathele ngakususela ukuthi la ngizokulahla le ekhaya so nje ngiyane ngibona ukuthi yena iyamhlukumeza inkinga ushawa indlela angenza ngayo mhlawumbe ukuthi kuzobe ngazi ukuthi usekhetha yena nami ngizoba nalonto ukuthi hawu kanjani aphinde futhi mekuyena naye uzathi hawu kanjani yabo imali nina ingane nomkhonyana wakho asinazo okay
Aninazo nje unawa unangane nakanangane. Nginayo ingane but yangaphandle. Oh. Okay. Ukuthathe evele azi ukuthi unengane ngaphandle. Ubevelazi. Ba right nengane yakho. Umkhwenyana. Webona shema kufani bayazama lapho nalapho yabo. Okay. Lokhu ukuthi mhlambe usisi ufike nengane kuniphatha kanjani nina njengabaka mkhwenyana? Hayi into besikade singayilindelanga kwakona nje izibe iyenzeke ngoba umfowethu usephula ithembiso eziningi ngaba ezithembisile. Mawuthi ithembiso ukuthini? Before nje aqale nje azathatha umuntu wesho ukuthi yena akasoze futhi waphumela ngaphandle ekhaya uyovusa umuzi wakhona la ngoba uyena yedwa umfana. Nokwesibili wathi akasoze wagana umuntu osenengane. Manje mase khona umuntu onengane asazi ukuthi kwenzakalani ngoba phela vele lengane iyafika seyikhulile la ngesisho ukuthi hayi yakhe lena iyafika seyikhulile manje siyexakile ukuthi kusho ikhona lento leyenzakalile ngoba phela before ahlangana nalentombazana uwe umuntu onormal engazwani nomuntu onengane manje yena sikufika kwakhe sekukhona ingane khona ukushaya amanzi. Ngibona ukuthi yini leshaya amanzi ngicela ungicacisele la kuloko kushaya amanzi yini leshaya amanzi? Hayi bokusobala phela ukuthi ngeke uva wamukele nengane nje kusho umdlisile phela. Hayi bokusho kwalula kangaka lokuthi umdlisile. Awubelieve ukuthi umuntu kuyenzeka umuntu athanda umuntu eqiwe uthando enze athathe ezinye inquma ezihlukile kunalezi mhlawumbe akwazi ukukhuluma. Awubelieve lokuthi kuyenzeka. Hayi ngibelieve ukufika kwakhe phela lokushintshe enobhuti indlela kade sephila ngayo. Ubhuti wakho uhlala laphi nje ubuthi bethe ngiyaza aphume kini sehlala laphi? Ngidlontuzana ngiyabona la ubhuti sekhona la ethenge khona indawo la baqala khona ukwakhe uma futhi akatshelwa nokuthi hayibo ma nakho sengifuna ukuyokwakha umuzi akusho ukuthi uyona lentombazane yenza ukuthi wena kanti yini ugade yonke lento kanti kumayelana nani indaba umfowenu umgade kangaka ugade nezinto azenzayo yonke nje i-movement yakhe wayi ingoba phela wathi isusa sakhe izinto izinkulumo zakhe ezidala ukuthi nathi simanga ukuthi hayibo washintsha manje ngoba esenalo muntu wesifazane unayo indoda izithembiso unayo yakho indoda hayi uba kwenganami sesahlukana ya mhlawumbe ngiyaza kwazi vele ukubekezelelana nawe yabona ziningi izinto engathi uyaphambana ke nomthetho kuzona manje ngiyakulalela kahle angisho ukuthi ngithini but kwaba yini yaba wrong mhlawumbe kuzenhlukana. Hayi kusaxolisa banje nengxabano yayingatheni ngoba futhi nakho ubani waye komunye ngathini sabanga indaba yengane ubani waye komunye yena akunankinga phela kwaliwa yena vele akunankinga ngoba vele angisenandaba nanaye waliwa kahle kahle ngezizathu zokuthi mhlawumbe khona into wayenza angayithandanga yabona ke lungunaka izinto kakhulu zamfowenu nomfazi wakhe nako futhi ngikakudalela okunye ukuzondwa okungena sidingo yabona mhlawumbe ngakuhle ukuthi nawe ufocus kakhulu empilweni yakho yabona abantu laba bazama ukwakha impilo yabo mhlawumbe kwaukuthi bayaphuma kubo mhlawumbe uyimbangela ukuthi baphume kodwa wena wazi yabo kodwa sebephuma kini nje behamba beyokwakha kwenye indawo akekho umuntu wesilisa ungathatha umfazi bese ajabulela ukuthi umfazi wakhe azoqhashazwa abantu egcikeni mayephila kahle akazame phela ukulungisa nasekhaya akangathi mephuma nomfazi ashiya izinto ikhaya lingalungile mako sekuthiwa thina siyagana. Okay umuzi kabalwana umuzi wama benoba nobaba. Oh okay umfowenu ufuna ukwakha umuzi kaba ufuna kwakhe ufuna ukwakha umuzi kaba umfowabo umfowenu ufuna ukwakha umuzi wakhe benoba nonkosikazi wakhe nanenye futhi yabo nezingane zabo basazozizala ngithi kuyimpoqo kakhulu nithana akhele nina umuzi kuyamphoqa kakhulu mhlawumbe akumphoqi kakhulu kodwa phela manje ngathini ngeyesizulu kwekuthiwe undodana umegana usuke evusana ikhala kubo ilona phela lelivusa yabo njobe ngaphandle komuzi umuzi kababa wakhe lo wakhe lapha kono wakhe ma kubalwa imizi kababa wakho kubalukini kubalwa nalo wamuzi umuzi kababa wakho lo asho ngokubaba umuzi wakhe yena uyowakhelwa ingane yakhe umfowenu ngasikhathi eshona asho ukuthi uyokwakha ngaphandle wathi uzolivusa legcekeni asho ukuthi uzophumela ngaphandle nikhona phela ngeke nize nilahlwe ndawo ngeniqoshwe but indlela eniyiyona
umfowenu uyahluleka ukuthi azokwakha la khona nina ngoba kuzoba khona nomfazi wakhe kanti umfazi wakhe wena awumbuki njengomfazi kamfowenu umbuka njengomnakwenu kanti seyaphela indaba yokuthi umnakwenu yayenzeka nisafunda but namanje wena usho njalo ke singatshelwa uyena unkosikazi wakhe yini yenza ukuthi umfowabo aphume ingoba nje njalo yena ufuna yonke into yenzeke ngendlela ethando yena futhi nami akangifuni so ubona kungcono ukuthi siphume ukuze bahlale ngokuthula ayikho ke leyo nto lokuthi ubona ukuthi umfowethu uthi ikhona into wena ofihlayo ofanele ngabe uyayilungisa akwazi ukuthi ingane kama ikade ingena lutho wena sozoshitha wesibili uzifaka umfazi wesibili phakathi akwazi nje ukwenzeka lokho ufuna yonke into siyenze ngendlela yakho yazi mina bosisi mina ngicela lento sizama ukuthi siyilungise le ngendlela nje right ayikho into ezolunga la until ubhuti azabuyela esimweni ukuthi mina yazi ngibukani sisi ngibuka ukuthi ayikho into eniyixabanele nini kahle ayikho into eniyixabanele yabona mangase wena ususe lento yokuthi nake nabanga indoda noma ubaba wengane yakho naye ingaphela yonke lento le mase ususe lo phathi nje ukuthi nake nabanga indoda phela njengamanje lo muntu sekuwomunye umuntu sekumakotwa kini manje anibanga indoda naye umakotwa kini ukamfowenu ufana ngabe uyamthanda umkhonzile ngoba uzolekelela uma wakho kini uzolekele even wena mangathi uyagana namhlanje umuntu ozosala vulikini nango kodwa futhi uxabana naye hayi angikuboni nje lokho ukuthi ngalunga ukhona umuntu ongathi egane unkosikazi sekhona athatha imali ayinikeza udade wabo ongcono kathatha omunye umfazi kodwa lo hayi ngeke sikwazi unkosikazi wakho lokani akusiyo yena unkosikazi kwamfethu kodwa umfethu ufanele athathe omunye ngoba lo ngesikwazi ukuphilisana naye ngobani indlela ayimenza ngayo umfowethu nase ngisho ebantwini nje uyabonakala ukuthi hayi akusayena awugani ingane wena mhlawumbe egane wena ke kuhambe mhlawumbe sikasho sithole ngisho ukuphumla ngeke ngize kwenzeke lokho phela uma ngakafika into ehlaleleyo ukuthi sibange izitsha nawe ukuthi sifile asifanga kodwa dadewethu awukwazi uzokhethela umfowenu ukuthi kumele athathe bani usho uyomvumela umfowenu mangasathi uthola indoda osibani bani ungamvumela mayebona ukuthi iright iyongiphatha kahle ngavuma wena kanti wena ukwazi ukuzibonela wena ukuthi yini ekufanele yini engakufanele ngiyakwazi ukuzibonela nawe uyakwazi ukuzibonela ndethwa ethathe lo ingoba kuyena uthanda yena ufuna athathe ba wena ukhona umuntu osekhanda lakho umcabanga angathi angabona ukuthi athathe ba kodwa lokho nje hayi angikuboni kuhamba kahle mina niyamba unibanga umfowenu nomakoti kamfowenu engaganile angithi ufuna ukuzoba umfazi wesibili ingake engaganile angithi ufuna ukuhlala phela abo umfazi wesibili akubonakala ke ukuthi kuba khona nalokho kanti uyathandana nomfowenu angithandana umfowethu ubhuti wami manje ubizwa yini ingoba indlela yena yenza ngayo uwenze ukuze engazi ukuthi thina angazi kubhuti wethu sesingasiqhelelene uzohlukanisa umndeni azile yena uzokwakha umndeni uzohlakaza kuyiphutha yena ukuthi umfowenu aphuma kumuzi wakhe akulona iphutha ukuthi asuke la agane unkosikazi onengane futhi waphumela ngaphandle izithembiso azenza kuba besaphila manje akasekho ngicela ukubuza wena ngibuzile masiqala ukukhuluma ukuthi wena awusakufisi ukugana wathi uyakufisa kodwa unengane nawe lo muntu oyogana wena umbona ukuthi yena uyobe isilima lo yogana wena njengoba unengane noma ubulimi ubona kumfowenu ngoba na kuyena uthathile umuntu onengane oyothatha wena uyobe ehlakaniphile mina ngithembisanga umuntu ukuthi ngifuna ukugana nomuntu ongenangane yena wathembisa yena wazisholo awukaze wena uze ube nasisifiso sokuthi uyafisa ukuthi mhlambe ungamnengane uzoshada nangisifisa kwenzeka ke ngaba nengane kwakuyisithembiso sakho leso wawunaso enhlizweni angithi namhlanje kodwa saphuleka ngithi manje kusho ukuthini lokho kusho ukuthi izithembiso ziyaphuka kwesinye isikhathi akwazi ke kwenzeka lokho angiboni futhi mana akusakwazi ukwenzeka ngoba nakuthathwe lo hayi mana ngcono mhlawumbe kuthiwa umunye umuntu nokuthi mhlawumbe wamitha before ingane yasekhaya kuzofikela nengane ngasiyena uqakwe yini nakuyona yonke lento ngoba phela izohlala kabani emzini kamfowenu angithi umfowenu uyakha nje umuzi akuwona wakho ilkini nonke ayasazi ukuthi kuyokwenzekani lokho ngicela ukuzibuzela sisiwami uyafisa nibe right nosisi wakho wasemzini ngiyafisa kodwa manje nje hayi angiboni nje shembadla kwenzeka sisiwami ngicela nizame indlela ukuthi nibe right akuyona impilo ukuthi yini kahle inkinga ngoba phela wahlukana nomuntu wakho nawe sowahlukana naye anginankinga nale ndaba ukuthi wahlukana nomfowethu nalo muntu engangithandana naye anginandaba nale kodwa nje ukuthi mina nasixolelana ngiyibona yonke lonto yenzeka until umfowethu azabuyela ekhaya azibuyele izingqondo uyabona ukuthi sikhona isidingo ngempela sokuthi umfowenu aphume nje obunje uma ucabanga ukuthi kanjani nomfazi wakhe unje ngingahlala kahle uma ngasahlala akhetha umfazi osile ekhanda
ongeke azamdlise uyadelela ke kodwa lento oyikhulumayo kuukudelela kuukudelela lento oyikhulumayo njengomuntu omdala osekhulile kufanele ngabe ukhuluma isizathu esivalid ngayo nandlela ngicela ukubuza ayikho indlela mhlawumbe singenza ngayo usigelela ngokubuye nomfowenu angavuma ukuze emakamereni ngizoke ngizame bayozabodwa mina ke ngize lapho ngeke ngiyenze futhi lo ngizoke ngizame futhi hayi siswami ngeke yabona iyona yonke into yenza ukuthi umfowenu leya angahlali kini awukwazi ukuba nje awukwazi ukuba nje kumfazi azabe right azakwazi ukuthi ibone ubrongi bale ntombazana ila ngokwazi kahle ukuhlala phansi na ngiyophinde ngibuye ke sengimbambe ngesandla okwamanje nje ayikho into ezolunga ubrongi bale ntombazana ukuthi izele hayi izele ngoba wena uzele nizele nje nobabili kusasa uzokuthatha ngizele ngihlele ekhaya ngizele ngenza ngayo abantu angihambe ngilunguzisa izingane zabo kweminye imizi mina ngihleli neyami ekhaya Webabukeli angazi inkosi yami noma niyayibona nilo hlobo lokukhubazeka ngani noma uzokukhubazeka lokho ngokwengqondo noma ngizothini kodwa nje leyo ngisho akusoze kwami hayibo mina ngiyiqala into enje unje noma ngathi kunje nginje right ngi-right yini pho inkinga ubona inkinga ingakuphi umzondelana usisi angi-understand mina noma lento izolunga nje fast kanjani kodwa ngibona ngathi ayilungi ubona wena ukuthi u-right uvele uthatha yena kuhlonihlukane nobhuti wethu angithi wena ubone ukuthi yonke into ihamba kahle ngimthathe kanjani ngimthini mhlawumbe ubunkosikazi wakini ngathi wena umbona umfowenu othanda yena phela nawe uthanda umfowenu umfowethu akusoze kwenzeka lokho akamthandi anginandaba ukuthi uyamthanda noma akamthandi phela umthanda ngoba ucimezisiwe akaboni kahle hayi uyisunimani ukani umfowenu Shuthi nikamane nisho njalo kodwa ke umfowethu uzokhethele wami unkosikazi ayogana uzokhethela umfowenu ingane yakho nomfowenu ayibo ushuthi phela ngisho even uma ehlele ekhaya uyamazi ukuthi uneswa kanjani umamezala wakhe akakwazi konke lokho akaganile nje awukwazi umnesa umamezala wakhe ngiyamnesa mina kufika cause yena akafluenza lutho angithi phela yena yonke into ayigadile uhleze gade ukuthi acompete nami ngaso sonke isikhathi ukwenza nini lo mangenzile naye futhi mofika ngoba ufika ukubeka amasaka lapha wempuphu bese ujike ushiya kanjalo ngoba thina fast sebenzele owakho umamezala wenzela uba mangabe uthengile impahla ufika ushiye phansi bese uyahamba hawu ngiyafika ngisuke ngizohlalelana ngazi ukuthi umuntu naleyo mpahla engiyithengile nawe uyabheda wena kanini bangela ukuthi ungazali imali seyifakwa kubona ke ngoba phela nawe kusho ukuthi uyinto eqhamuka izofuthela amasaka kanjalo ngihlale noma u3 days usuke uhleli nje uhleli endlini ngaphandle uhleli kamuntu uyancikiselwa uhlalanga ngokuthula usuke uhleli ukungcono ke ukuthi noma uncikiselwa ngena endlini wenzele umamezala wakhe iparish uyamenzela ngoba uhleli lapha ekamereni ngiyamenzela ngaleso sikhathi engisuke ngikhona ngaso mase cha kulo mqindi uyamenzela ngiyamenzela akwazi ke angikaze ngikubone mina ukwenzela ngisho ibhodo nje lelo ukuthinta wena ke mina into engisazoyithemba phuma wena vela yangithi lento engithi ngiyayibuka nami yonke into manje ngcono ukuthi mhlawumbe khona into ovumelana naye sisho ngalomuntu manje yonke into uyakhahlela nje manje sozokuthemba kanjani Hake futhi unothemba mhlawumbe kodwa ke into engiyishoyo noma ungaba nenkane manje but mase wedwa akefuke uyicabange lento awukwazi ukuzokhethela umfowenu ukuthi makathandane nobani umfowenu uyazi ukuthi ufuna empilweni yakhe so kwamukele umfowenu azikhethela wena amukela ukuthi kubhlungu noma ayisho inhliziyo yophola maseyiphola impilo iqhubeke nawe uthola umuntu wakho nawe focus empilweni yakho uyeke umfowenu bayeke uhappy umfowenu nalomuntu ukuthi unengane uhappy kodwa asazi ke yini ungayazi sisi ukuthi iyolungani leyo nto mukeli ngeke kuphela abakuthi ngeshonele thina ilanga silo silwini impi esingayazi ukuthi iyaqala phi impi yaqala e-high school kuba ngumfana esaliwa namhlanje nakhona futhi umuntu olwa lempi uyambona ukuthi inhliziyo yakhe iyitshe akafundi ukulalela nokutsheleka singamsiza ngani thina singamsiza ngani ngempela so ayixazululekanga angazi mangithi ixazulukile ngizothi ixazuluke ngoba batheni uthi uyafisa ukuthi babe right akanaso isikhathi salo ukuthi akahamba akahlukane nomfowabo hayi ngiyayiqala mina into enje hayi ngiyayiqala igama leshow iwhy mina igama le TV uhlanga media xebo esikhathini esiningi bona kuyinto enhle ukuzolana nomfowenu nisuke nizelwe nje ndawonye vele kufanele ube nomona nomfowenu ube nomona nodadewenu manizalwa ndawonye kodwa kunezinye izinto engekho kuhle ukuthi uyikhulume ikakhulukazi izinto zabantu ababili abathandanayo namhlanje bangathukana abashayana
uyingene wena uthi hayi othi ngibamba ingalo mina mshaye kusasa bazobe bezonda wena bobabili bethandana bona. So ungayingeni indaba abantu abathandanayo ngoba inkinga namhlanje uba yinja kusho ukuthi uyinja kusho zonke izinto lezi eziningi ngaye. Kusasa uthi yabona abahamba bobabili uthi mawuthi yambuza uthe uyinja nje soyumiyekile aphathwa amahloni ayihlekela impilo aqhubeka ethandana nomuntu wakhe. So ezinye izinto akukho right ukuthi uzingene ngisho wathi umuntu wakini asikho nje isidingo sokuthi lo sisa lokhuza lokelwa noma kodwa kuboke manje belwela izinto zasesikoleni babe bangendoda besafunda lonto leyo kushuthi isahleli noma umunye naye sewazi wahlukana nalo ndoda babili sebahlukana na kodwa still usalwa ulela umfowabo ukuthi umfowabo wayenzile izithembiso engabe wayisayinephi bandla ngoba ngathi kunento awayekade isayinile phela ukuthi yena ngishaza shade nomuntu ongenangane manje kumiwe lapho kuthiwa ke ngoba seshade naye umdlisile abantu ke futhi manje wena ithandelela kahle nje nentombi yakho kungathi uyinakile ufocuse kuyona kuthiwa hayi udlisiwe uthola ukuthi nje hayi cha uzitshelile ukuthi hayi ake ngibe nentombi yodwa ake ngifocuse kuyona abayithandi into enhle abantu usowudlisiwe uyabo ngoba nje wena ufocusele entombini yakho sekukudliswa lokho uyabo. So nokuthi uthathile umuntu onengane baningi abantu abathatha abantu abaningi yazi umuntu onengane kuyenzeka athi eqala ukuthandana oniwe noma breakwe umfana oyisiwengu oyisilima nje aphinda azamzalise futhi ezaliswa isilima thothi yena akasiboni isilima kuhamba ahlukane nalesilima kodwa uthola ukuthi lo wesifazane ukhaliphile ngendlela eyisimanga ushoda nje ngendoda eright uyaqala uthola indoda eright sekwaze konakala wazi wathola nengane kodwa kahle kahle wayithola esilimeni engasiboni kahle kahle yena umuntu wesifazane ofocusile oyazi impilo owazi ukuthi ufunani but warojwa isilima nje eqala impilo uyabo. So lo muntu ngeke ungamthathi uma umbona ukuthi uyaphila uthola ukuthi unomuntu othandana naye ongenangane uthandana nalo muntu onengane uthi mawuthi wabuka labantu bobabili lo ongenangane hayi cha inqonda iphelele kahle hle eyintweni eziningi nje makwenziwa izinto hayi akekho hands on kakhulu noma kumele kucatshangwe izinto nje ezima ideas zokuqhubha impilo hayi akekho but lo nengane uyambona ukuthi hayi lo uhlakaniphile lo impilo singayiphila nalo muntu ingaba yinhle kakhulu sekufanele umiyeke ngoba naku ke manje phela kini kuzothiwa kanti umfazi uzokumthathela abantu ngoba phela umthathela wena umfazi wakho lo yebo umfazi wakini phela ke kodwa ke umuntu kahle kahle ekumele abe happy kakhulu ngalomfazi kumele kube uwena njengomuntu oqala uthandane naye. So asikwazi ukuthi sithi hayi umuntu onengane this umuntu ongenangane mawubona ukuthi umfazi ukufanele uhappy wena kulungile emthathe phela bakithi imali yakho nje mayise kuhlupha uyobehlupha wena thina singeni uyabo ukuthi ukwazi uma ngonyawo olulodwa ukuthi hayi angamthathi umfazi onengane akathatha umfazi ukuthi no badla le ntombazane iyaphapha nje iqinela izinto ezikude kakhulu na and wesiphathi na uma uyibuza ithi nayo iyafuna ukugana but inengane na okusho ukuthi na kumele bayifike bayihlukumeze la iya khona ngoba naki inengane hayi singaphaphi kakhulu bathandekayo xebo.